Ubaba uNtanzi ungimemile kwi-conference yakhe yosomabhizinisi. Ngithemba ukuthi umtshela ukuthi awuzukulibhada lapho. Ayi cha ngeshwa sengivumile. Ufuna ukungethula kosomabhizinisi. Ufuna ngithathe indawo kaBanele. Akwazi ukuyithemba leyo ndoda. Sanele kanjalo nendodakazi yakhe. Ngimbonile uSami izolo ebusuku. Ulazi. Akuyona into ecabangayo. Uzama ubethandana noBanele. Ngiyakwazi lokho. Awuyi kuleya conference. Cha. Angikwazi ukungixaba isimemo. Kubuka ngathi angihloniphi. Mfana wami uNtanzi akakufiseli lutho oluhle. Kanjalo nendodakazi yakhe. Phuma kubona. Sanele uzothini mawukuthi abantu bakaNtanzi banesandla ekuhambeni kwaBanele? Hayi kanjani? Ubaba uNtanzi wama nami. Zingibhedela izinto futhi wahlenga impilo yami. Ndodana nginabo ubufakazi. Kodwa khona nje lento kumina ethi Mana kancane ubungasho ngani? Ngokuthi uNtanzi unesandla. Ngithini kaBanele?